Sawubona. Ucabanga ukuthi uzomshintsha ngokumlwisa? Ucabanga ukuthi uma nikhulumile nangavumelana ngento sekufanele udinwe wena ngoba akakulaleli? Hey. Ucabanga ukuthi wena uzomshintsha ukuthi ezwe ngawe? Ucabanga ukuthi uzoyivuma leyo suggestion oyishoyo? Ucabanga ukuthi unamandla wena okumshintsha? Awunawo amandla wena. Ngisho angaphikisa into oyibonayo ukuthi i-100% i-right. Uyibone njengomama uthi yabo lento engishoyo i-right 100%. Yabo le shiwo ubaba i-wrong. Iyosifaka eweni. Kodwa ngoba uhlonipha umuntu okubeke kule covenant, uhlonipha uNkulunkulu okumnyeni wakho. Uthi hayi baba ngiyakuzwa ngiyavumelana nawe. Bese ngalesikhathi uvumelana naye ajabule acabanga ukuthi seni pair. Yes, you are one. Yes, nizoba yipair elilodwa, nizoba yipair elilodwa. Bese uyahamba uyombamba e-head office, uyombamba nguNkulunkulu wakhe. Uthi baba uNkulunkulu, uNkulunkulu wami engimthembayo nengimkhonzayo, nangu umyeni wami, uthi asenze lento la ekhaya. Mina ngiyiboni baba uNkulunkulu ukuthi izolunga mayenzeka kanje. Mina isifiso sami bengifisa kwenzeke kanje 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 kanje. Kodwa uNkulunkulu kukona konke esikwenzayo la ekhaya, ngicela kuphumelele intando yakho. Ngicela kuphumelele icebo lakho. Kungaphumelele lami umama, kungaphumelele lababa, akuphumelele icebo lakho. Kodwa umyeni ngizomsupporta kulento ayishoyo. Bese ngikholelwa ekutheni ngoba uNkulunkulu sengibike kuwena. Konke okuzokwenzeka kuzobe kuvume wena Nkulunkulu. Noma ngabe siye weni kuzobe kuvume wena Nkulunkulu ngempilo yami ngoba mina ngikholelwa kuwena wedwa. I trust only you God ngalo mshado, angithembi omunye umuntu. Ngizomsupport umyeni wami. Bese uyabuyela mina ningaze nixabane nibanga ukuthi niphikisene nje. Uthe akwenzeke kanje nganqaba mina wa nganja. No, uyayisuggest into umbona ukuthi akayizwa. Mawubona futhi ukuthi iyanilwisa, uhlehlele ngemuva, uxolise, umlalele, uthi kulungile baba, bese uyombamba e-head office nawe, ngoba mhlampe nawe lokho okucabanga ukuthi u-100% kukona akukho right. Okusalayo akuphumelele icebo laNkulunkulu, hhayi elenu. Vele kakade aninamandla alutho, ayikho into eninamandla okuyenza, ayikho futhi nento eninamandla okuyishintsha. Musani ukulibele nixabana ni-arguisha nithini thini nibanga izinto eningenazo amandla azo okuyishintsha. Niyekele kumnikazi wazo, niyele kumu niyekele kumuntu onamandla okushintsha isimo, onamandla ukuthi sonke isimo siyamlalela, okophumelela icebo lakhe. Ngiyabonga, sekwanele okosuku, sekwanele futhi ngale outfit yanamhlanje. Ngiyanithanda.